nami ngiya ezogwini. Yeah. Kunabazalwane uJesu uthi sibathile bafundisi khipha i-ring yomshado. And ungasathandazela abantu abashadayo wathandazela i-ring. Thandazela laba abayithiwe abashadayo abangena emshadweni. Ngoba lo makadlala ngomfazi wakhe nomfazi adlala ngendoda ngizobabuza ukuthi nathandazelwa emshadweni nabusiswe emshadweni natshela ukuthi umshado uthi nihlale you are one spirit now. So why wena ufebile or why wena ufebile or why wena ungalaleli indoda yakho? So kuzobuzwa lapha i-ring akunalengena khona. Wathi uJesu abafundisi bangathandazeli i-ring because it's a jewelry and the jewelry has been cast in the book of Exodus 33 to 34. So ngesikhathi uMoses ayehla entabeni ngemithetho 10 commandment wathola abantwana baka-Israyeli bayenze inkomo ngama-jewelry. uJesu athi on that day kwabekwa i-curse on every jewelry elapha emhlabeni. Wabona ufake iwatch